if our indigenous knowledge systems was not stolen from us, if we were not thrown under the bus, I'm telling you, the cost of living would be simple and cheap. Why am I saying so? Did you know that if birth was difficult, a woman would be given a chimpanzee's pee to drink and a healthy baby would be delivered? Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo ubuciko obizwa ngokuthiwa imvunge yokusa, obhalwe ngu-S Ngubane no-T Qwabe. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Baba Wabantabami, ebhalwe ngu-T Qwabe. Ifundeka ngalolu hlobo: Baba Wabantabami, ngaphuma ngashiya umuzi wakwethu, ngashiya intokomalo nentokozo yakwethu, ngoba usuthe wena angizokwakha owethu, ngoba usuthe ungithanda ngoludlula konke. Ibinza lesibili. Ngisakhumbula kahle ngengqondo yami, usangikhulumisa ngamazwi amnandi njengoju lwezinyosi zasebusika, ungidlalisa ngamazwi achichima amancoko, ungibuka emehlweni ngidakwe ngidayizele, ungibamba kushisa umzimba wonke, ohlekweni lwakho ngibone imsebe, ngibone nemibala yothingo lwenkosazana, ngibone imbalabala yezimbali ezinhle. Angazi-ke ukuthi kwathi gwiqiqi kuphi, kwathi ngingashongo lutho kuwena, kodwa wathukuthela wagana unwabu, amehlo akho alokoza njengawemamba, aphenduka izikhweqe ezinamandla. Ibinza lesithathu. Kwathi ngokuvaleka komnyango, wadlonga ngemikhonto yamazwi, ngathi ngithi uyabohla, uyazotha, wavuka uqanduqandu ngolaka. Phathaphatha kwaba ubuhluthuhluthu, phathaphatha kwaba ubudluthudluthu, ngawagwinya amazinyo owawuthi mahle, uwancoma ukuba uthotho luhle, ngavuza igazi kwangathi diki, kwalila izingane kwangathi diki, zangixolisela izingane kwangathi diki. Uyaphela lapha ukufundwa kwenkondlo yethu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Siqalaphi? Siqala ngokubheka umqondo osobala wale nkondlo. Lokho kuzosenza ukuba sikwazi ukuthi inkondlo imayelana nani. Uma ngabe sekuthuka-ke sesibuzwa ngesigqi, ngenjambamente, ngezimpawu zokuloba, nanoma ngayini, sesizokwazi ukuphendula ngoba siyazi ukuthi le nkondlo ithini, imbongi ibithini. Ake siboneke. Isihloko sale nkondlo sifundeka ngalolu hlobo: Baba Wabantabami. Imbongi ikhethe igama elithi baba ukugqamisa ukukhulekela owesilisa, ukugqamisa ukuthi lona wesilisa uyahlonishwa. Ake ngichaze ukuthi ngisho ngani. Ukube imbongi ibikhethe igama elithi yise, lapho besizothi nje imbongi ikhuluma ngomzali, ngoba leli gama elithi yise alinawo umqondo wokuthi lo muntu wesifazane okhulumayo uyamhlonipha lo muntu wesilisa akhuluma naye noma akhuluma ngaye. Imbongi yakhetha igama elithi Wabantabami.
ukugqamisa ukuthi lapha ikhuluma ngezingane, ikhuluma ngabantu abancane ngokweminyaka. Akukho okutheni okuphathekayo ngegama elithi umntanami noma umntwana. Liyafana nje negama elithi ingane. Ake siboneke, ngokwale nkondlo kujotshelelwe igama elithi bami. Leli gama liqukethe umqondo noma umuzwa wokuncenga, ibinza lokuqala, umugqa wokuqala, baba wabantabami. Imbongi ibhale lo mugqa ukugqamisa ukuthi iyancenga, ukugqamisa ukuthi isimo asihambi kahle, simanzonzo. Umugqa wesibili, imbongi ikhethe igama elithi ngaphuma. Leli gama lichaza ukuthi lona wesifazane wasuka kwabo waya kubo kamyeni wakhe wayohlala khona. Ukuphuma, ukuhamba, ukuphuma, ukushiya. Imbongi ikhethe igama elithi ngashiya ukugqamisa ukuphindaphinda. Kuyini ukuphindaphinda? Ukuphindaphinda ukusetshenziswa kwamagama angefani kodwa abe anomqondo ofanayo. Kulo mugqa sithola amagama amabili. Elokuqala lithi ngaphuma, elesibili lithi ngashiya. Womabili achaza ukuhamba. Ake siboneke, kungani imbongi isebenzise ukuphindaphinda? Yingoba ifuna okokuqala nje ukugqamisa umgqumo owakhekayo omnandi obizwa ngesigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi yahambisisa, yaphuma kwabo, ayiphindelanga emuva, ngisho nangelanga lomhlola. Imbongi ikhethe igama elithi umuzi. Leli gama liyefana negama elithi ekhaya, ukuchaza indawo lapho abomndeni behlala khona. Umugqa wesithathu, ngashiya intokomalo nentokozo yakwethu. Lapha sesiyalazi igama elithi ngashiya, lichaza ukuhamba, lichaza ukuphuma. Emgqeni wesibili nowesithathu sibona ukuxhumana okutshekile kulamagama athi ngashiya kule migqa yomibili. Lokhu kuxhumana okutshekile kugqamisa okubili. Okokuqala, kugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi uma sifunda le nkondlo. Okwesibili, kugqamisa isinqumo sokuqinisekisa ubudlelwano obukhona phakathi kwalona wesifazane nobaba wezingane zakhe, ukuthi okwangempela sebeganene. Siyasibona isiqiniseko salokho. Imbongi ikhethe igama elithi intokomalo. Ngenhlanhla enkulu, leli gama lichaziwe, lichaza imfudumalo, lichaza ukunethezeka ekhaya kini, lichaza ukuphatheka kahle, ukuba sezandleni ezintofontofo. Imbongi yakhetha igama elithi nentokozo,
ukuchaza injabulo imbongi eyayinayo isahlala kubo. Imbongi ikhethe igama elithi yakwethu. Leli gama kanye negama elithi wakwethu ngenhla akha ukuxhumana ekugcineni kwale migqa okubizwa ngokuthiwa kuwukuxhumana sigcino. Lokhu kuxhumana sigcino kugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho sifunda le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi ubaba wezingane zalo muntu wesifazane uyindoda emadodeni, kwazise lo muntu wesifazane ushiye ubuntofontofo bakubo waqoma ukuba aqome lo muntu wesilisa. Kwangagcini lapho ayohlala naye, angagcini lapho amzalele izingane. Yingakho nje inkondlo yethu inesihloko esithi Baba Wabantabami. Umugqa wesine, ngoba usuthe wena angizokwakha owethu. Imbongi ikhethe igama elithi ngoba ukugqamisa imbangela, isizathu sokuthi kungani yona yashiya ikhaya lakubo. Ake siboneke ukuthi sizathu sini. Imbongi ikhethe igama elithi usuthe. Leli gama ligqamisa ukuthi imbongi yatshelwa, yanikezwa umyalelo, yayalelwa ukuba ilishiye ngemuva elakwabo ikhaya. Lokhu noma lamagama athi usuthe aqhamisa ukuthi lona wesilisa, ubaba lona okukhulunywa ngaye, ungungqo shishilizi, ushaya umthetho, ungumakhonya, nguyena sishayamthetho. Imbongi ikhethe igama elithi wena, eliyisabizwana soqobo eligqamisa ukuthi akekho umuntu ekhuluma naye ngaphandle kwalo muntu wesilisa, ngaphandle kwalo baba wezingane zayo. Imbongi ikhethe igama elithi angizokwakha, ukukhomba, ukuphemba, ukusungula nokukhanda owabo umuzi. Igama elithi owethu linomsuka ofanayo namagama amabili atholakala emigqeni emibili engenhla, okuyimaphi? Okulamagama athi wakwethu, yakwethu. Womathathu lamagama akha ukuxhumana sigcino. Sathi lokhu kuxhumana sigcino kwenza imisebenzi emibili. Kugqamisa umgqumo omnandi owakhekayo oyisigqi uma kufundwa le nkondlo. Okwesibili, kugqamisa ukuthi lona wesilisa uyindoda emadodeni. Umugqa wesihlanu, ngoba usuthe ungithanda ngoludlula konke. Amagama amabili siwachazile, sichaze ungoba, sachaza igama elithi usuthe. Esingakuphawula nje yiloku: ungoba emgqeni ka4 nongoba emgqeni ka5 wakha ukuxhumana siqalo, kanti usuthe emgqeni ka4 nalegama futhi lona lelo elithi usuthe emgqeni ka5 lakha
ukuxhumana maphakathi. Imbongi ikhetha igama elithi ungithanda ukuchaza ulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yalona wesifazane. Lolu langazelo luvutha nje ngoba inemizwa ngalo muntu wesilisa embiza ngobaba wabantabayo. Imbongi yakhetha isigejane samagama esithi ngoludlula konke ukugqamisa ukuthi lolu uthando olujulile, uthando olukhulu. Ibinza lesibili, umugqa wesithupha. Ngisakhumbula kahle ngengqondo yami. Imbongi ikhethe igama elithi ngisakhumbula ukugqamisa ukuthi ijeqeza emuva, icabanga ngosekwadlula. Imbongi ikhethe igama elithi kahle ukuchaza ukuthi inesiqiniseko salento eyicabangayo. Iyazi ukuthi lento eyicabangayo inobuqiniso. Imbongi yakhetha igama elithi ngengqondo ukuchaza imicabango kanye nobuchopho. Sesiyabona ukuthi la imbongi idla amathambo engqondo. Ake sibone umugqa olandelayo ukuthi yini yona lena eyenza ukuba imbongi ikhumbule ijeqeze emuva, ibone ukuthi ikuphi lokho okwakwenzeka kudala. Umugqa wesikhombisa, usangikhulumisa ngamazwi amnandi. Igama elithi usangikhulumisa likhethelwe ukuchaza ukuthi imbongi yayeshelwa, yayiqonyiswa. Iqonyiswa ngani? Iqonyiswa ngenkulumo phela eyayishiwo yimbongi. La kule nkondlo imbongi ithe ngamazwi amnandi. Umugqa wesishiyagalombili, njengoju lwezinyosi zasebusika. Imbongi isebenzise isakhi sokufanisa unjengo egameni elithi njengoju. La imbongi isebenzise isifenqo esiyisifaniso. Iqhathanisa izinto ezimbili ezingefani. Yiziphi lezo zinto? Amazwi amnandi alomuntu wesilisa obekade eshela imbongi kanye noju lwezinyosi. Kuzofana kanjani lokhu kokubili? Kuzofana ngokuthi kube mnandi. Bese sithi lokho isifenqo sokufanisa. Kungani imbongi ikhethe amagama athi lwezinyosi zasebusika? Imbongi ifuna ukugqamisa ukuthi lolu thando olwakheka kwawuthando lwempela futhi oluqinile, ngoba izinyosi zasebusika uma ngabe zikhanda uju, lolo luju lolo luzoqina lunganamfuzeli. Kwazise phela alikho ilanga elincibilikisayo nolwenza uju ukuba lunwamfune. Umugqa wesishiyagalolunye, ungidlalisa ngamazwi achichima amancoko. Imbongi ikhethe igama elithi ungidlalisa ukuchaza ukwenza into ejabulisa umzimba wakho ukuze ingqondo yakho iphumule. Amazwi amagama achichima kuchaza ukuthi agcwele. Amancoko achaza ukuntela, achaza ihlaya, achaza okuhlekisayo, okitazayo. Umugqa weshumi, ungibuke emehlweni ngidakwe ngidiyazele.
abantu ababukana emehlweni, abantu abakhungethwe uthando, abantu abanothando olujulile. Imbongi ikhethe igama elithi ukudakwa, ukuchaza ukuphuza okudakisayo, kudungeke ingqondo. Okufanele siqaphele la ukuthi imbongi ibingasho ukuphuza utshwala, kodwa imbongi ibisho isimo ezithola ngaphansi kwaso. Isifana nomuntu okungathi ubephuza uphuzo oludakisayo. Imbongi ikhethe igama elithi ngediyazele, ukuchaza ukulingisa umuntu onesiyezi, umuntu obonakala ngazuthi uzokuwa khona manje aquleke. Imbongi isho ukuyendezela, isho ukudengezela, isho ukundiyazela. Kulo mugqa sibona ifanangwaqa emagameni amathathu athi ungibuka, ngidakwe, ngidiyazele. Leli fanangwaqa lakhiwe ungi, ukugqamisa okubili. Okokuqala umgqumo omnandi owakhekayo oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili ukugqamisa ukwelutheka kwembongi. Umugqa we-11 ungibamba kushisa umzimba wonke. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi ibithi ingathintwa nje kugijima igazi, imizwa yayo ivuke ime ngezinyawo. Ake siboneke kusukela emgqeni wesishiyagalolunye kuya emgqeni we-11 sibona imvumelwano siqalo eyakhiwe ngamagama athi ungi egameni elithi ungidlalisa, no ungi egameni elithi ungibuka, no ungi egameni elithi ungibamba. Le mvumelwano siqalo igqamisa okubili, igqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi uma kufundwa lenkondlo. Okwesibili igqamisa uthando oluyingqayizivele, olukhulu, olujulile. Umugqa we-12 ohlekweni lwakho ngibona imisebe. Imbongi ikhethe igama elithi ohlekweni elisuselwa esenzweni esithi hleka, ukuchaza ukwenza umsindo ngomlomo ngoba wenanela ihlaya noma ukitazwa ihlaya, ukuhleka, ukugegetheka. Imbongi ikhethe igama elithi ngibona. Ngicela ukuthi sikhulume ngokuthi ligqamisa ini. Leli gama ligqamisa ukwakheka kwento ethile engqondweni yembongi. Yini yona lena eyakhekayo? Yimisebe. Imbongi ikhethe igama elithi imisebe, ukuchaza imishu yokukhanya kwelanga. Igama elithi imisebe ligqamisa ukukhanya, ligqamisa impilo enhle nemnandi, ligqamisa ukuthi likhona ithemba ukuthi ikusasa lakho liqhakazile. Umugqa we-13 ngibone nemibala yothingo lwenkosazana. Igama elithi ngibone ligqamisa ukucacelwa ngento ethile. Imbongi iyacacelwa
ukuthi uthingo lwenkosazana luchazani. Uthingo lwenkosazana luwuphawu lokuthi impilo ikhona futhi isazoqhubeka. Imbongi ikhethe igama elithi nemibala. Siyazi ukuthi ikhuluma ngemibala yothingo lwenkosazana. Yingoba leli gama lichaza ukuthi uthingo lwenkosazana luhle, uthingo lwenkosazana lunemibala eyahlukahlukene, ukuchaza ukuthi empilweni umuntu uzohlangabezana nezinto ezahlukahlukene kodwa ezinhle ngoba imibala yothingo lwenkosazana mihle. Umugqa we-14 ngibona imibalabala yezimbali ezinhle. Igama elithi ngibona lichaza ukucacelwa. Igama elithi imibalabala lichaza ubuhle bezimbali ukuthi azifani. Kukhona ezimhlophe, eziluhlaza, ezibomvu, eziphuzi. Ngakho-ke zinhle kakhulu. Imbali yinto ekhangayo, yinto enhle. Yingakho nje imbongi iphinde futhi iyagcizelela ngokukhetha igama elithi ezinhle ukukhombisa ukuthi imbongi ibicabanga ukuthi impilo yayo kuyoba yimpilo engenazo izihibe sanhlobo. Amagama amabili atholakala emgqeni elandelanayo. Umugqa ka-13 noka-14 athi ngibone awukuxhumana siqalo agqamisa izinto ezimbili. Okokuqala agqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili agqamisa ikhono lembongi lokusebenzisa iso lengqondo, icabange, ikwazi ukubona ikusasa. Umugqa we-15 angazi-ke ukuthi kwathi gwiqiqi kuphi. Igama elithi angazi lichaza ukungabi nalwazi. Igama elithi ke elijotshelelwe egameni elithi angazi ukwakha igama elithi angazi-ke liqamisa ukuthandabuza ukuthi imbongi ayikhumbuli kahle ukuthi inguquko yenzeka nini. Kungani ngithinta igama elithi inguquko? Yingoba imbongi isebenzise amagama athi kwathi gwiqiqi kuphi ukuchaza ukuthi izinto zaphenduka noma ngabe imbongi ingazi ukuthi zaguquka nini. Umugqa we-16 kwathi ngingashongo lutho kuwena. Lo mugqa ugqamisa ukuthi imbongi ayinikezwanga ithuba lokusho okuthile. Mhlawumbe lokho ebingakusho bekungayinyundela, bekungayonela, bekungayibeka amabala, bekungabaxabanisa noma kubenze babe nyamanambana. Umugqa we-17 kodwa wathukuthela wagana unwabu. Igama elithi kodwa liyisihlanganiso. Imbongi ilikhethe ukuze igqamise ukungabi nesizathu esenza ukuba yona ihlukunyezwe noma ligqamisa ubumsulwa bembongi ukuthi ayenzanga lutho. Ngakho-ke she does not deserve what is happening to her. Amagama athi ukuthukuthela ugane unwabu ayisimo sokukhuluma, achaza ukuthukuthela kakhulu. Umugqa we-18 amehlo akho alokoza njengawemamba. Amehlo
ayisitho somzimba esitholakala ebusweni. Igama elithi ayalokoza achaza ukuthi akhanya umlilo, okugqamisa intukuthelo. Athi angalokoza umlilo abese afana namehlo ani, abese efana namehlo emamba. Imbongi isebenzise isifenqo esiyisifaniso yaqhathanisa izinto ezimbili ezingefani, okungamehlo embongi kanye namehlo emamba. Afana ngokwenzenjani? Ngokukhanya intukuthelo, ngokulokoza. Afana ngokwenzenjani? Afana ngokubonakala enolaka olukhulu. Mugqa we-19, aphenduka izikhweqe ezinamandla. Alo mugqa imbongi isebenzise isifenqo esiyisenza samuntu. Hawu, lamehlo ayaphenduka manje abe ngabantu abanezicubu ezinkulu ezikhombisa amandla njengokusho kwembongi. Angithi leso isikhweqe. Imbongi la igqamisa ukuthi yona kanye nobaba wezingane zayo baphenduka izitha, ngoba imamba ithi ingabona umuntu ibese iyagadla. Balingani bami nani bafundi, kunomsindo khona manje, iy'ngane sey'buyile esikoleni. Ake ngigcine la okwanamhlanje. Ngicabanga ukuthi esikwenzile kwanele. Sizoqhubeka ngokuzayo. Niyathandwa, nisale kahle.